Siyabingelela baba udokotela baba isizwe bawujabule umfana umhleja khehla umzulu amancengesi angisoli futhi angixolisi. Namhlanje sinobaba onomlayi 100% weNazareth. Ayi ngaphahlupha. 100% ngempela kwathi ngake ngakhulumeli. Hayi, ngingqoka. Nomlayi bingelela khehla. Ngiyabingelela kakhulu kubabukeli bohlelo baba udokotela. Ngithi abaphile siyaphila sonke naje. Yeah. 0794741148 yabani number. Yamba udokotela. Uyatholakala kuyona? Ya ngiyatholakala kuyona. Yeah. Ivuma kabili. Ufuna ukuthini kubantu? Baba udokotela ngithi ake ngizotshela abantu ukuthi khona induku esiyisebenzisayo esibiza ngevuma kabili. Ivuma kabili baba udokotela umuthi lo esiqaqa ngawo inkinga zabantu. Njoba ngithi ivuma kabili nje awufuna uqonywa ngendishi. Ufuna i-element. Ngizokho. Uqhuma nge-element, uyaqhuma uyaphalaza. Ngithi ivuma kabili ngoba uyadablisha uma uqhuma ngawo. Uyakhulunyiswa ngobudokotela, usho lonto oyifunayo. Ufika ubili ushone phansi. Uphinde futhi ubongela unezibongo zawo ngimtshela zona umuntu mase usebenzisa. Uphinde ukhuphuke, uma ukhuphuka kwesibili usuke usuthi iphuma ke manje usukuphendulile into sokuyisho. Yiko ngithi ivuma kabili. Uyayishintsha. Yeah. Akuyona indlela mhlawumbe ukuthwalisa umuntu ngaphansi kwamtshela. Hayi lutho udokotela. Hayi lutho akuyona nje. Weyikhulumela wona. Uthe isiqu sempilo. Kuyini le nto isiqu sempilo? Isiqu sempilo baba udokotela kuyinto ethanda ukuba kuhlupha ngoba kokunye into efuna ufike kumina. Kunomuthi esiusebenzisayo, lo muthi uyahamba uhambisa mina leso sihlahla. Ufike la esiqwini kusona, ufike uphalazele kusona. Njengoba ngithi isiqu sempilo kuthiwa noma yini yakhe evalekile, avalwa abantu noma uvalwa izimpi zabantu noma uvalwa imimoya. Kodwa mfike uphozize lo muthi amphalazele lapha into zakho izovuleka zonke. Umphalazo okufuna ushone phansi empandeni. Okay. Ngithi isiqu sempilo. Omunye bezokubuza ukuthi ihluma kabili nevuma kabili awulichaza mehluko. Umehluko lana ke njengoba nje kuthi kuphatha ukabili kokubili. Ihluma kabili baba udokotela induku esiyawugeza ngayo esigangeni, ugeza ugqokile. Kodwa kufuneka uphathe izimpahla ezindala. Noma ngabe sikisa empophomeni kodwa kufuna uphathe lezo mpahla ezindala. Noma sesigangeni kodwa ugeza ugqokile. Lezo mpahla mose usishiya lapho. Lapho nje ngithi ihluma umfazi ebovu kanjena wenza njani? Hayi ziyamnika lapha into yakhe ageze mase siyasithela nje zobuye segezile. Makodwa uphatha ingubo ezintsha moya khona. Ngithi suke sikuqala phansi impilo ngithi ihluma kabili. Sibulala yonke lento endala ekade kuhlupha kuwena. Sesiqala phansi kabusha impilo yakho. Ukuthi uma ulahla lezo ngubo endala uyishiya lapho mase ugqoke ezintsha mase uyabuya. Iqala lapho ke impilo yakhe yashintsha yonke into bekuthumela yona namabhadi obuhamba nawo asesele lapha kulezi ngubo. Kodwa wenze short ingubo esezindala. Ungathathi ingubo ezintsha. Okay. Ozokugeza ngazo igqokile. Yilo ngithi ihluma kabili nje. Dila kakhulu ke intweni zakho ufuna imali ufuna yonke into. Kodwa nje ngithi ake ngizotshela abantu. Ihluma kabili nomphanyezo uzongibekana kanjani uma unginika ngumuntu ukuthi hayi angeke ungihlwazele ngifuna ukukodwa kwebuphe engakuthatha la. Imvamisa babudokotela into engikhuluma ngazo seyicishe zincikana. Mase kuhluka ukuthi mina ngiyidirecte kanjani. Kuyihlukanisa lokhu sekuya ngala lokhu sekuya ngala. Umphakanyiso babudokotela ngisebenzisa amaphakama angapha nganeno nawa ngaphandle. Nawa khona la lenda kuthiwa kusolwandle. Amaphakama lawa emimoya engisuke ngwahlanganisile ukuthi ngifuna ukuphakamisa umuntu othi into zakhe iphansi ayiphakeme. Kodwa la simphakamisela khona sifuna indlela engene emathuneni. Okay. Hayi phakathi emathuneni. Okay. Kodwa la uqala khona ukuhluka khona umgwaqo sesiyahluka singene emathuneni. Lento sifike siyitshale lapho ke. Ilapho ke la izobe sesiyitshala khona izokuphakamisela into zakho udokotela. Akufani noma zonke. Kucishe ncikane. Ngihlukanisa nje kancane ngithi nyamakhubalo kancane. Uvuma zonke uthini kuyena? Uvuma zonke babudokotela. Ngiubiza ukuthi uvuma zonke nje ngoba kunalabantu abathi ukuthi umuntu ohlushwa idala zakho nalume idala zakho uthi eziyabanga exabana phe kwakhe. Ngase ngihlanganisa le ndulo ukuthi ayingabi khona imimoya ezothi ibanga phe kwakho. Wena ufuna ukulungisa into zakho kodwa manje nenkinga yemimoya ukuthi uyangala nangala uthatha imithi nje ekusebenzeli uyamakholweni uthi mthandaza ayisebenzi. Ngase ngihlanganisa into ukuthi kubovuma zonke izophatha imimoya kini eyakomalumo wakho komalumo bakho komalumo kama wakho. Sizobona ke into zakho ezoqaqeka ngithi ke abantu abayithole le nduku babudokotela. Ngiyakuzwa ke.
Umhlahlandlela usawakha. Babudokotela umhlahlandlela ngisawakhe impela. Unomuntu esubiza ngomhlahla. Abaningi bayawazi kodwa manje abawazi usetshenziswa abanye bazi ngenye indlela. Mina amakhehla ngitshele ngenye indlela. Kunomuntu okuthiwa umhlahle lo muntu lo ovama ukuhlalela izinyoni okujima umkholwane kodwa kunesikhathi. Inyoni abaningi mhlawumbe abantu bayazithi umkholwane inyoni yenhlanhla le. Futhi lo muntu uyisiqu unesiqu esihlala imimoya. Lo muthi lowo uyawusebenzisa uqhuma ngawo uphalaze ngawo ugeze ngawo uchithe la khamba khona abantu. Mawusekhaya uphalaze ikhala zine. Mawula eThekwini ufuna ukuphuza uphalaza amahlandla awu4 mhlawumbe uphalaze lendishini. Lo muntu okithi umhlahlandlela nje kodwa uhamba lokho mawugezile noma ugqumile uyochitha endleleni phandle kwaloko kade phalaza ngawo uchitha ibathroom. Kodwa lo mawuthi awukho emakhaya ula eThekwini uchitha ibathroom osemakhaya uphalaza ngapha nangapha komuzi. Mawugqumile chitha endleleni mawugezile chitha endleleni. Ngithi umhlahlandlela ngoba eqaqa into zabantu futhi akufuneki lo musha. Uba nesiqu mhlawumbe singangesicapha lesibabudokotela. Umdala lo sobovu. Abaningi bayawazi. Kodwa ubhekuhlola ukuthi ushintsha kanjani. Yeah. Awuyithathe khona kuyona khona. Mhlawumbe sebeyafona. Bafona kwamanje. Awumuzwa ukuthi. Yebo sawubona. Ebashesha ngabo phone. Hayi, sebesheshe bafona akulunge zobe ngibona. Kulungile kakhulu sinike numbers uvalele sakhehla. Inamba ithi 079 4671148. Baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile siyabonga.